Yeah, commanders, it's a morning. It's a morning. Sonke i-press briefing siyibukile. Eyakho baba uMkhonazi siyibukile impela i-press briefing yakho. Ayisha. Yazini ongazwanga. Nongakuzwanga ukuthi inkulumo yakho iyapi. Hayi, akasophindezwe. Yabona ama-drugs, ubugebengu. Abunandawo la. Mkhwanazi sicela ukuthi thina usimeme mangabe soyobopha abantu. Mkhwanazi sithi sibize mase soyobopha abantu. Mkhwanazi sizophuma ngobuningi bethu sizokusupport. Thina nje siwumkhonto wesizwe eGoli sithi ubugebengu abunandawo eSouth Africa. Ama-drugs awanandawo eSouth Africa. Sithi nje izwe lethu linjenje kudlwengulwa abantu. Ingane ziyatshontsha ubugebengu bungaphezulu ingenxa yabantu abaphethe ingane zethu hostage like this. Yabona la kukhuluma umuntu omusha. And ngomuntu omusha ngizele nami ngithi hayi Mkhonazi sihamba nawe. Mkhonazi sihamba nawe noma bayaphuma noma bayangena. Thina hayi sihamba nawe. Mkhonazi ayikhale. Mkhonazi sitshele ukuthi ufuna senze njani. Thuma thina Mkhonazi. Thina sila simela abantu abamnyama. As long as ukhuluma ivoice ethi ke ubugebengu abunandawo la endaweni yase South Africa. Ayinandawo kubantu abasha. Ayinandawo enganeni zethu. Uyazi ezikolweni ngithola isimanga mina. So ukuthi kuma imoto ezimanzi. Zona kusho imoto eziyosupply ama-drugs. Hayibo. Laze lafa izwe lethu. Yabona lelizwe alibuyele kuZuma. Lelizwe alibuyele kuZuma. KuJuly nje inyanga kaNcamalala le. Inyanga yokuthi sisukume siyabantu abamnyama sithi cha, enough is enough. Enough is enough manje. Yabona nje ama-drugs mawukuthi la uhlala khona. Uyamazi umuntu odayisa ama-drugs. Hayi, ihlabu ilawule mntakama. Akadlali uMkhonazi. Akadlali uMkhonazi. Yabona mayengakafuni uMkhonazi, ubone ngazathi uyadlala. Linda uMkhonazi afune wena. Mase efuna wena ila uyobona khona ukuthi hayi cha, amaphoyisa ayasebenza eSouth Africa. Well done Mkhonazi and your team. You guys have worked. Thina nje la eGoli, hayi sidinga abantu abanjenganani ukuze sisebenze nani, senze sure ukuthi izwe leli hayi liyakhululeka. Mkhonazi, you've given us hope. Yabona ukhulume wageqa amagula. Angifune ukukhuluma silungu. Ugeqe amagula Mkhonazi sikuzwile. Azikhali. Kubo Mkhonazi athi amaXhosa athi chocho kubo. Kubo. Yabona masithi azikhali. Hayi asisho kabi sisho ukuthi azikhali. Wena nje mawuzazi ukuthi utsotsi. Mawuzazi ukuthi wena nje ayisama drugs. Mawuzazi nje wena ukuthi uma ngase ezikoleni uhambisela ingane ama-drugs. Hayi ziyakhala. Ziyakhala. Wemkhonazi ikhona enye indaba. Kukhona abantu esibabhekile nala emalokishini abadayisa utshwala. Abanama permit. Kulezo indawo lezo uthola kuphuza ingane ezincane under age 14 years, 16 years ziyaphuza ingane. Abanini bama-tavern bayidayisela kanjani ingane utshwala. Wemkhonazi kukhona futhi enye inkinga engifuna sikhulume ngayo sibheke. Yabona le okapipe, le nto lebhenywayo le idonswa ngamapipe ngapha nangapha uthole kushunqa. Uzengazathi kunuka kamnandi kanti hayi yafi impilo. Yahamba impilo yengane. Isilibuleleke izwe leyo nto ngoba ingane zethu zifaka khona lama-drugs. Kufakwa insangu, kufakwa yonke into la kule okapipe. Abaculi bethu baphelile ama-drugs. Senze njani makunje? Wemkhonazi ake sikusho lokhu ukuthi akhona amanye amaphoyisa esiwabona etanasa ngamaveni. Thola isipakile ko my friend. Mawuthi uyothenga ufuna ukuzwa ukuthi lamaphoyisa azokwenzani. Kukhona yini obanje inkunzi lana noma kukhona yini ubugebengu la. Mawuthi uyalalela bazocollect i-collection fee. Bathi yini? I-protection fee. Wemkhonazi azikhale.
nalamaveni amaphoyisa ukuyithole nje isime khabo Nomthandazo nakhabo Simangele nakhabo Banibani. Wemkhwanazi sicela ukuthi leyo ma resources akabhekwe na ukuthi kahle hle asetshenziswa ngandlelani, ngoba sithi sesinenkinga kuhlukunyezwa izingane ezincane noma izingane sezibulewe noma kunobugebengu obusuke benzeka. Mawuthi uyafona epolice station kuthiwa ayikho iveni, kodwa iveni imile khabo Nomthandazo, imile khabo Buyisile, imile khabo Busi. Cha Mkhwanazi sikuzwile. Mkhwanazi thina siyakuzwa thina ngoba lento ekhulumayo ukhuluma ngento bese futhi ufunda nobufakazi bayo. Yize singakaboni ke Mkhwanazi inkinga nje okhulume ngazo yinkinga vele esaziyo esiphila ngaphansi kwazo. Njengami nje ngifunde endaweni yase Eldorado Park. Azifi ingane zakwethu Nkosi yami, azifi zibulalana zodwa ngenxa yazo lezi dakamizwa. Hayi uthe mawuthinta indaba yaseGoli, hayi ngabona ukuthi hayi nathi sesizosinda. Awubuke nje mina kukhona umfowakithi lapha owabulawa kuze kube yinamhlanje asikaze sikuthole ukulungiswa. Angikaze ngize ngizwe nokuthi baboshiwe. Bese ngama-by election nje la ngihlala khona kubulewe ikhansela, kwabulawa futhi umuntu okade esebenza nekhansela, kude futhi naduze nala ngihlala khona kusanda kubulawa futhi elinye ikhansela. Kanti these political killings azophela nini endaweni yaseGoli eJohannesburg? Yabona thina le office leli lomkhonto wesizwe siyalibonga kakhulu baNcamalala. Hayi wasebenza ndoda and amagalelo akho ayohleze bonakala. Sinje we are the product of what you planted. To the people ababambe struggle sango 2021 7 July during the unrest nama nobaba uNcamalala. Ngiyazi ukuthi kulabo bantu laba ngeke nize nilahle uNcamalala namhlanje. Sisazoma naye uNcamalala ngoba into eyasiletha la kulomkhonto kuleli khaya elumkhonto wesizwe kwangazona ikhuli, kodwa sasaza amagalelo kababa uNcamalala. Uyazi nje mina ngiyintokazi yakahlatshwayo uMamhayise. Khathi kusasebenza ubaba uNcamalala esewumongameli wethu ngakwazi ukuthola ilicense, ngashayela imoto ngaphinde ngashayela enye imoto. Ngangisebenza and ngangisebenza permanent, kodwa kulezi zinsuku zanamhlanje kunzima ukuthola umsebenzi oyothi usebenza kona permanent. It's either mawufuna ukuthola umsebenzi permanent ufuna ukuthi ukhokhele ukuthola umsebenzi, kodwa unamali. Ufuna umsebenzi nje ngoba unamali kodwa uyakhokhela lokho. Wemkhwanazi ake sibhekwe nalezo zinto. Abiduri CV, ukwenza kwe-CV kuyadura. Ake sibhekeni nakhona la esi-applya khona kuwo wonke la mahhovisi. Nazo futhi lezi inkampani eseziningi ezama-agent ezikhohlisa izingane zakwethu zithi zitholelana ngomsebenzi. Izingane zakwethu ziphuma zithembile ukuthi zizobuya neParish kanti zisayoqolwa lapho. Lama office ayaziwa la kufike khona kuphelele khona izingane zakwethu zamantombazane zitholakale sezithule. Senze njani ngalezo indawo? Senze njani ngalezo indawo? Yabona nje enough is enough. The reason we've got high accident rates, it is because of uphuzo oludakayo. Yabona kube kuthiwa nabo abantu abadayisa bona utshwala bayakwazi ukucabangela umuntu oze ngemoto ohamba yedwa kube nelimit yokuthi kuyavulwa kuyavalwa. Uyathengisa and uyambuza umuntu ngoba uyathanda ukuthi aphinde abuye kusasa. Mubuza ukuthi uhamba ngemoto, unayo umuntu okushayelelayo, are you gonna be safe from here? Kodwa labantu esithenga kubo lezi zinto abasibuzi lezo zinto. Sifike siphuze bese siphinde futhi bayasiyekelela sihambe sizoshayela. Cha Mkhwanazi sihamba nawe mfowakithi. Yabona wuwe Ncamalala sifalana ifa khona nganza kwethu. Kwaza mkhonto kwaza.